Ezihamba phambili indaba namuhla ibhekwe ngabomvu yokhetho lasemlalazi. Umnyango udumele ngokubulawa kwamakhansela ndixwayiswa ngomdumakhanda wesidakamizwa. Lezi zindaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana eyakhuleka nina bendlovena amandla. Sanibonani. Amaqembu ahlukene ezepolitiki kwisifundazwe kwaZulu-Natal ubheka ngabomvu umphumelo wokhetho lokuchibiyela kuwa-10 kumasipala umlalazi eshowe enyakatho nalesi sifundazwe. Amaqembu esingabala konele kaKhongolose, iDA kanye ne-IFP ukukha nje phezulu wonke inhliziyo zawo ziyalobiza ilobezela ukunqoba kuleli wadi ebeliveleke liphethwe iqembu likaKhongolose nokube sekudlula ke emhlabeni obeliyikhansela uElliot Zwane. Lubukeke njengokhetho olungenazihibe ukhetho lokuchibiyela obeliqhubeka emlalazi kuWard 10 lokukhetha ikhansela elisha kulandela udlula emhlabeni kube ikhansela kuyo le wadi ukhansela Elliot Zwane nobe ngaphansi kweqembu eliholwa uKhongolose. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV unobhala kaKhongolose esifundazweni kwaZulu-Natal ukhansela Super Zuma uthi abangabazi ukuthi lolu khetho bazolunqoba ngamalengiso. Ukhongolose sithi sizowuhlanganisa sizowudla umhlanganiso ngendlela obona ngayo abantu beza ngayo bezo confirma lokade bekusho ngenkathi masihlangana singenza ngathi senza door to door. Sithemba ukuthi ukhetho uzohamba kahle, sithemba ukuthi noma kanjani uKhongolose uzowudla umhlanganiso. Kanti ke namaqembu kaphikisayo bazokalise ukulithakasela lolu khetho besho nokusho ukuthi nabo bazolunqoba yize noma le wadi bingaphansi kobuholi bukaKhongolose. Sihambela imphakathi sikhuluma nayo ngalolu khetho lolu sinxenxa ukuba basesekele njengeqembu lenkatha basekele icandidate ubaba uMdletshe. Abantu bebesitshela kona ukuthi intuthuko bayigcina ukuyicosha ngesikhathi phethe iqembu lenkatha kule wadi ke bese thembisa bazoseseka. Ngakho ke sinalo ithembe ekhulu ukuthi abantu bazothembeka bese beseseka lokho ukona kusinikeza ke imphumela. I think that will be over optimistic taking the ward. We have to be realistic. We know that we are in the minority party at the moment, but we are here. Every single vote counts for 2019. So yes, we know we're not going to take this vote or this ward, but we're going to gain on our voters' support in this ward, and that's the main thing. We are adding on to the support of the DA in every single by-election and every election going forward. Izindabeni ze1KZNTV ngingosamkelisiwe Nqulunga ngibika ngisemlalazi eshowe. Ngqongqoshe umnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu esifundazweni kwaZulu-Natal uNomusa Dube uthi umnyango badumele kakhulu ngokunyuka kwesibalo sokubulawa ngesihloko amakhansela esemsebenzini njengoba kusanda nje kubulawa amakhansela amabili izinsuku zilandelana. uDube uthi lokho kuzokwenza ukuba intuthuko ihambe ngokonyawo lonwabo ngoba lawo ke asebenzayo naphila kumanje asezosebenza ehlalele ovalweni. uDube bekhuluma kanjena emhlanganweni wekhulekeza kahulumeni komasipala obuse Greyville Convention Center eThekwini eGagasini. Umnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu esifundazweni saKwaZulu-Natal uhlanganyele nezikhulu zikamasipala eGreyville Convention Center eThekwini ukuzobhunga ngezimo zomasipala bakulesi sifundazwe. Ebebehambele umhlangano kaNgqongqoshe kubalwa izimeya, osekela meya, osomlomo kanye nabaphathi bamasipala bakulesi sifundazwe. Ekhuluma nabezindaba uNgqongqoshe lomnyango uNomusa Dube uzwakalisa ukungaphatheki kahle ngokusocongwa kwamakhansela emphakathi njengoba ngesonto eledlule kubulawa amakhansela amabili kulandelana. Uthi lokhu kuyisenzo esibi kanti futhi ke sizophazamisa ukusebenza kwamakhansela ngokuzimisela. Sidangele kakhulu ukuthi igameko zokubulawa kwamakhansela wethu ziyaqhubeka lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal. Njengoba sihlangene lapha singamakhansela selokhu sihlangane ngoJuly kuwona lonyaka mabili amakhansela athe adlula emhlabeni okuyinto ebhlungu kakhulu ukuthi lokho kuchaza ukuthi abantu ama-councillors imphakathi abazukwazi ukusebenza ngokuzimisela ngoba sebesabela impilo zabo ngaso sonke isikhathi. So uthola ukuthi ikhansela ngeke likwazi nokuthi uma libizwe endaweni kuthiwa khansela woza uzosiza ebusuku akasakwazi umuntu kuya ngoba phela wazi noma uzawufika ubulawe yini. uDube ke uthi kumele ke kuliwe nesihlava sokubulawa kwamakhansela ngoba asibona ubuntu. Nxusa ke kodwa umphakathi ukuthi nawo usebenzisane namaphoyisa ekuvikeleni amakhansela nasekhipheni ezigebengu
ukuthi zingabi khona emphakathini ukuze intuthuko iqhubekele phambili ngoba uma ngabe kunokwesaba nokungathembani intuthuko iyama nse futhi ibuyele emuva kunesizivinini bese sibona ihamba ngayo. Khona manje lo mnyango ujabule kakhulu ngokuthola uxhaso mali ezinkampanini ezizimele ezosiza ukuthuthukisa amakhono amakhansela emkhandlu kanjalo nezikhulu. Uthi lolu hlelo luzosiza amakhansela ukuba afunde ukuze imkhandlu ingagcwali nje abantu abangafundile. Siphinde namhlanje sasayina isivumelwane esibaleka kakhulu esingqophamlando nebhange la kwa FNB isivumelane saka 3.5 million lapho ibhange lizawusiza ngokuqeqesha amakhansela kanye nabasebenzi bomkhandlu mayelana nemikhakha ehlukahlukene okuhlanganisa imikhakha yokusebenza kwabasebenzi emazingeni aphezulu ku-management kanye nama-counselors kanye nokusebenza ngezezimali nokuphathwa kweyimali. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kunondumiso Mlondo ngibe ngiseThekwini. Lo ngusonhlala kahle ngaphansi kwesikhungo esilulisana nokusetshenziswa kwezidakamizisana empangeni enyakatho nesifundazwe uVelaphi Madlopha usexwayisa umphakathi ukuba uqaphela uphinde ungazibandakanye nesidakamizi esibizwa ngokuthi flaka okanye izombi drug kwazise siyingozi okudlula ngisho iwunga. uMadlopha uthi ubungozi balesi sidakamizwa ungagcina usubulala nomuntu okanye ugcina usuwahamba nqunu ubujwabu ngoba usuku usufana nespoki. Ukusho lokhu kwingxoxo ekhethekela benawo neziko leindaba ku1KZNTV. Lesi sidakamizwa esaziwa ngeflaka okanye izombi drug nokuba ukuthi sesithelekile kulelo okuhlanganisa nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Lesi sidakamizwa sike sabikwa kakhulu emazweni afana neChina, iJapan kanye naseAustralia. Lesi sinjenge cocaine like siba pinki noma sibe mhlophe. Lesi sidakamizwa sinakho si-stimulant siphaphamisa umzimba, sisebenza njenge cocaine kodwa sona si-powerful kune cocaine. So siphinde sibe hallucinogen kusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu uthi mayisesibhemile abona izinto ezingekho enga-exist. So kanga ukuthi umuntu nje angahamba azoyishayisa ngisho emotweni acabanga ukuthi uxoshwa izinto mhlambe zilwane noma yini. So leso sidakamizwa sinjalo ke. Kushintsha imood yakhe or inakho i-behavior, it changes i-behavior yomuntu. Umuntu abe nama-jacking muscles. Umuntu futhi abe nalokho kuthiwa it's a profound paranoia. Omunye umuntu uthola ukuthi uba ne-depression uma ngabe umuntu overdosile, abe ne-depression, abe violent. So angagcina zabulala ngisho umuntu. Sizwile nje koDurban kukhona okade sebenzisa isidakamizwa wazi wabulala enye couple. Ubungozi balesi sidakamizwa kubiya ukuthi sikwenza ube nodlame wenza izinto ezingajwayelekile futhi ungagcina ubulele nomuntu imbala. Ezo ke engawusho ke ku-youth ikakhulukazi lesi sidakamizwa siyingozi ngoba abantu abaningi basimixa no-sweet. So uma besimixa no-sweet umuntu omusha angasidla nje enganake etshela ukuthi udla usweet. Nanokuthi okunye njengoba siqhamuka nje siyimpuphu singakwazi ukuthi umuntu asifake nje eglasini yomuntu eindaweni zobumnandi umuntu agcine engenile kulesi sidakamizwa simenzise yonke into engamukelekile. So so engingakusho futhi okunye ngiyacela ukuthi nje umphakathi sibe aware ngendaba lesi sidakamizwa njengoba singakafiki la kithina kwi-region yethu. So iwunga isiphunyukile ngoba yafika vele singenayo information. Lesi sidakamizwa kubiya ukuthi singezinye eziyingozi okudlula ngisho newunga. Ezinabeni ze-1KZNTV kube kuThabani Maphumulo empangeni. Usomlomo ngumasipala enkonyeni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ukhansela uHopewell Njogo usenxusa abashayeli ke bezimoto ukuba babekezelela nemgwaqeni kulesi sikhathi samaholide okuphela konyaka. uNjogo kusho lokho kulandela kwesiphihli sengozi ehlanganisa izimoto ezintathu nedluleke nemphefumulo yabantu abane kumgwaqo R102 ongena ke edolobheni ePort Shepstone ogwini oseningizimu nelikaMthaniya. uNjogo uthi iningi leyingozi ezenzekayo nedluleke nemphefumulo yabantu zingozi ezisuke zingagwemeka. Abantu ke bebeme izixongololo bebuka izimoto ke ziphoqeleke ukuba ke zithathe eminye imizila kwazise umgwaqo R102 ubusuvalwe thaqa amahora ke amathathu. Lokhu kulandela ukwehla kwengozi enyantisa igazi nedlulele nemphefumulo yabantu abane. Omunye ke obembandakanyeka kule ngozi uphuthunyiswe esibhedlela eseduzane esesimweni esingagingisi imathe.
Imbangela ke yengozi ibingakacaci kepha kusolakala ukuthi umshayeli wemoto yohlobo lwegalofu ubehamba ke ngesivinini esiphezulu wabeke sephazamisana nenye imoto ebizojikela esandleni ke sokwesukudla wabeke esehluleka ukuyilawula ibeke isingena komunye umzila yashayisana mahlanze nenye imoto. Services have responded to this tragic crash which has occurred on the R102 outside Port High School. Tragically, 4 people have lost their lives in this tragic crash which involved 3 vehicles. The exact cause of the crash is not known and police are on scene and investigating. 2 patients were treated by paramedics before being rushed to hospital. Lengozi ke yenzeka ngesikhathi esibi kubhekwe kumaholidi kancibijane nayilapho ke kubikwa khona kwanda kwesibalo sezingozi emgwaqeni. Umasipala uRay Nkonyeni usunxuse ukubekezelelana emgwaqeni. Khulu wendawo esiyakhela ukuthi ne ngoqikelele kakhulu nje masiqala nje na isikhathi sama holiday akaKrismus ukuthi baqikelele ukuthi jwayele ukuthi kwandi izingozi emgwaqweni sikhuluma nje namhlanje sekhona ingozi yenzekile khona la ngasesibhedlela la kulimale khona abantu impela abayidlanzanyanya sazoqinisekisa lokho so siqale ukuthi abahamba ngezinyawo baqikelele ukuthi ne bayaphepha ezimotweni kakhulukazi nabahamba ngeimoto babaqikelele ukuthi ne babagada abantu abahamba ngezinyawo kuze kube khona ukuphepha ngalesikhathi samaholide. Izindabeni ze1KZNTV kubika umndeni ufokambuze eMashoba nene ePortchefstroom. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo R13.65 umaqhathaniswa nedola laseMelika libe ngo$18.28 kupondo waseBrithani libe ngo$16.20 ku-euro yase-Europe kanti intengo yegolide $1,295.79 ounce kuthi intengo kawelo ngahluziwe yona imi $62.96 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu leMamelodi Sundowns alakaliphosi ithawula lokuzama ukusayinisa umgadli weSuperSport United uJerome Brockie njengoba kuzovula ke iwindi lokuthengiselana ngabadlali ngenyanga kaMasingana ngonyaka ozayo. Ngokwembiko kubika ukuthi amaBrazilians ahlela ukudedela kumdlalo waseColombia Leonard Castro ekuqaleni konyaka ke ozayo. Avaleke indawo yakhe ngoBrockie sekaningi ezikaMotsepe izama ukuthola lo mgadlo ngalibheka ipali nodabuka kezweni laseNew Zealand kodwa ke kungalungi. uBrockie naye usekwakuveza kwabezindaba ukuthi angakujabulela ukudlupha ijezi lekabo yellow. Khulumela ke SuperSport United David Skosana uthi iqembu lisazolibhekisisa kahle lolu daba ngenyanga kaMasingana ngonyaka ozayo. Asibheke isimo sezulu esingalendeleke osukwini nakusasa. Zangoma zezulu mazisikaza ngamashoba enkokono zithempangene emadlaza namthetho kwasho konke andla kontambanana kwela kithoji nje emntobatuba konkoma kayixoshwa lizobe linamafu liguqubele amazinga okushisa u19 kuya ku25 degrees eThekwini eGagasini kwela kaBanana u19 kuya ku23 degrees emgungundlovondo ngazibomvu phansi emakhabeleni ozwathina kwaDambuza u16 kuya ku24 degrees uLunde emashona nakwanongoma ehlala Nkosi u17 kuya ku27 degrees eCophe nomantente kodlozi komkhomazi kohlokozi nakugudla ucingo u13 kuya ku23 degrees siphethe ngeFilidi Newcastle eMadatini phansi osizwe naseKholenso u14 kuya ku24 degrees. Linaba kampondo zamile nje ukube zamile enkomeni sasokwakha amagudu sibheme ziyaguqa bese iphaka namuhla ngokulamuhla ngothi nginguphilani kamzimba wide iye kubafokazana akacebe khulu sithi khumu.